Oh, impressed nje. Hayi kanjalo bro. Ngona manje ngilaleli lo. Ngingana wena. Awuthule wena manje. Wena Thabiso lo uthanda ukukhoshi ngoba nakho ufuna ukubudla kahle. Ngithola. Futhi lo isquare. Umkhosha kanjani umuntu ubudla naye? Isquare, ngofuna ukukhola phezu ko. Isquare. Oh, square. Oh. Yes. Yes, mudla. La nawe kaphethe ubungilaleli lo phela ngabe uwinile lapha. Ekuseka phela awukho ola khona second osibili kuba ngifuna ukulo ukona ngimile phela ilo square. Manje nawe uzongisiza umuntu ubudla naye. Yeah. Eldo, isitha sakho lesi. Into bekumele uyenze nje wena ukuthi izinto siyaqeda ngapha. Hayi ngisiyazi izinto siyasizana. Ngisiza kanjani umuntu ubudlala ngayo? Wena futhi into obuyizama nje ukuthi umphazamise mhlathi ngiyamkhosha. Hayi ngisiza uzibade phazamisa. Yini la nawe ubhekisana kwena? Wena emkhulu uyakhula mina ngange ngikusiza. Ngisiza kana uba ngisini. Awuyiphela futhi lento papa wena la yona. La manje useshayiwe la ikanzima kabi. Ngoba ngiyangisiza abantu ngiyakho uyahleka. Yabona ngiyaphinda. Yanqoba uyazizisa uma. Yamasad lawo. Yazi mina ngaphinda manje utshela ukuthi umncane. Ngeke ufile baba manje. Yawo lapho sengicabanga ukuzifaka manje sambe. Sewushikana kusasa madoda. Vena kusasa esikoleni. Ayibo, konje sesikoleni sazi yazi msengikoliwe. Sola nama reports. Lo uthatha sathina. Ayisho mathida sobibonana mashafini. Ingazi. Ingazi mina ngiphresa isikwele. So. Afambeni man. Thabiso nje lapha mfethu ngilalelile nje bese beyizoba mnandi ngabozi ngowina lapha futhi. Hey, mfethu akushiyo ukuthi 2 exactly. Hana ndami noma 2-0 noma nga2 exactly mfethu okusalayo bezokwenza ilong shot lapha bese yakora mfethu bengasakedu bese ngaphasi nakwepani. Ngilibele ukukhuluma na indlela yakini. Hayi ngiyayibona indlela. Usejule kangaka. Weslide ukhonze ngima wakho umtshela ukuthi uthe good night. Ngingazodakwa la wena mfethu. Ngimshinda kayeke lento yamawaka. Ayadakwa lo. Awudamuhle uma wanga. Hayi nawe futhi uyadakwa. Ngabantu funa sini funa sithi akekho ke muhle. Hayi yekani lento lebeni leningi ngimfundo lengimama. Ngiyilo so. Angisema ngifika lapha yamfeli yathisha mfethu wena ngibonga eksonjani nje phezi angile report la bengathatha ngazihambela wayazona ungcono ke nje mina vele ngathi ngena nje kwathi emhlanje hayi ngave ngamenqa nje namanje ngamenqa njengoba singakabhengi hey afutholile ni report lomjita ke lo yambona nje indlela hamba ngayo hayi ngitholile asenhleba ngami manje ngiyanizwa nje kila asibuzile upholele lomjida lo yazi mfethu bavele banqaba labo thisha mfethu bavele bathi nje umuntu kumele azilandele hayi bana drama nalabo thisha yazi uthi ngimzame mfethu ngazi kube late lapha yakuvala lapha esikoleni hayi mfethu ayibambi ifuni yakufanele nayo lokho kodwa yazi ukuthi awuzama wakho yeah, my point lie. Hello. Ubuza khona Thabiso. Buyanka. Oh sengikhohliwe ulalela ekhaya manje usaya e-store manje ngibonanga sase e-store. Hayi ngiyabonga. Awu zithini ndoda? Hayi umjije kuthiwa abuyanga mfethu lokuzolo mfethu. Ekhona ukushaya amanzi la. Hayibo yazi kufana. Yazi mfethu mele somfunani nomjida lona. Kodwa kuqale ngikhala ama report. Nima kuthiwa kwenzakala nini mfethu mesisuka la sophekana nendoda le.
Yeah, good consider. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Zin, please. Zin. Ay, you call it, eh? Hayibo. Ufayilile. Hayibo mfethu. Hayibo, stay first. Slide. Slide. Simye mfethu asiphumula. Ayibo. Ya mfethu usadinga isikhathi yodwa. Angehla be mistake labo thisha ngeke, hayibo. Hayibo slide mfethu. Ngiyazi ukuthi simye mfethu. I would like to introduce you. Basazojali ngani ngoba lana sazoliphusha ikhono lami phula sangoma siyangena manje basazojali ngani ngoba lana sazophusha ikhono lami usha isipani lasuke ingane ngiphethe ifike negosho lo ngiphethe abantwana la ithewa ngempela ngiyabheka ntwana bazizolo ngiyakena ntwana bheka nengane ziningi kanjani smoking the weed bona basweet shizinkawu bese ngithatha nesipho lapho ingane yazi bese mesifuna mtshitha mesofika ukudinga deep bese ubuya mtshitha simele sombhekeni yamtshitha bese siningi inkinga kodwa la Kodwa mfethu nawe uyabona nje ukuthi besizinika inkinga lokwathina ukuthi sizilethe kuyena mfethu besazi kahle ukuthi uyasichaphaza. Ayike ngithi soyenza bese mesombhekeni futhi nange la mtshitho lo Asambe. Samsi. Except show face. Mfunani lani? Mfethu asile ukuzolwa la kuwena mfethu. Khona mfunani? Funa service. Khona mfuna la kumina yini? Nangijoyela kabi nina namahlathi. Mfethu angithi wena sala usinika inkinga mfethu manje bese sobuza ukuthi awunaso nisande kunyamalaleni kwakho. Cha nginaso. Aya serious face la sikekingeni. Sekhambani la. Hayi nawe fusembe. It says 10 not done. 10 gun man. Make up last. Yok distress sonke lesikole lesi. Ini angithi labo thisha balaba ngifelisini. Hayibo manje nawe nisobheka ngidestroy isikole nje ngenxa yokufeyila. Yeah. Hayi. Ima face sifunde ebuthini ufunde ephi wena? Mfunde ephi? Manje sona isikole lesi ungawulimaza othisha ulimaza nathi. Ya koniqinisile. Yeah face ngozungalimaza bothisha la uzobulimaza thina nathi mfethu. Hayeke lento yenza mfethu yaphethe. Nama nganje ukuthi bengenwe yini? So fisa aphinde ucabanga ukwenza lento le mfethu ayikho mfethu ayilunganga. Ya yaphethe lento mfethu. Hayi kumele yenze.